Yelana man. Baba. Msinga. Awuzombanga nomsinga. Baba. Yiwe. Awuzombanga nomsinga. Nakho ukudla kwakho. Nakho ukudla kwakho. Phuza. Phuza. Musa. Umaqanga wani okhuluma ngayo? Umaqanga wani ode uphupha kahle Mantokozo uyabona ngiphupha kabi nawe la uzokhuluma. Musa ungangijithela yini? Yabo nje Mantokozo into yokugcina le ungakhuluma ngokuchisa silahlelo lengane lozongibuza ngalokhu zangamantombazana ukuchisa kwani okukhuluma ngakho manje. Cha Musa ngiyabuza ukuthi kunini umphupha lomaqonqo? Usuku lesibili umphupha lomaqonqo. Musa ungangijithela yini ngalesikhathi ngikudinga Musa? Silahlekelwe ingane Musa singayazi ukuthi ingane isilelepi. Ungabukisani ngami Musa? Ngalesikhathi ngikudinga Musa. Ungabukisa ngami? Hayi kahle Mantokozo kahle ngedrama sebusuku silele. Musa akuyona idrama iyangithusa ukuthi liyangiqala iphupho lakho kwesibili usiphupha. Umaqonqo wani lo mphuphayo Musa? Engabe Musa sifocus ekutheni ingane ethu sithola kanjani? Senza kanjani ukuthi ingane ethu ukuthi singayibheka kapi? Sikutholephi usizo? Wena Musa lebelo ukuphupha namantombazana. Umaqonqo wani lo mphuphayo Musa? Yazilondiwe ukhuluma iqiniso. Sithando sami iyangidla le ndaba emntana wethu. Usuku lwesibili njengamanje, ubusuku besibili silala ngaphandle kwakhe. Kodwa Musa ukhombisa ukuthi iyakudla Musa. Awukhombisa ukuthi iyakudla lento le. Ngathi mina ngedwa uhluphekile lana. Ngathi mina ngedwa ozwele obuzwayo ubuhlungu ukuthi silahlekelwe umntwana. Musa nje awuyigqisiqa indaba ukuthi nje silahlekelwe umntwana. Ukhuluma nami uyangithethisa awuzwelani nami ubuhlungu. Ayi Musa ngeke siqapha ungikhathaza le ndaba yokubheka le behavior ngayo. Mana ngithetheni. Ngathi umntanethu bongamjabuleli bungathina ukujabulela bongakujabuleli kuba khona kwakhe. Awunandaba nje Musa uyehlenyuka uyihambela ushona la ushona uyakhona. Awunandaba ukuthi mina ngizizwa kanjani. Anginayo umuntu mina ozongikhamfatha ozokwazi ukuthi lalela thula. Yebona inkinga yakho yini? Ngizothi uyele ingqondo yakho njalo masibhekene nezimo. Uyibone sengathi wena kuphela odlula lezo zimo. Mina nawe siyathandana ngithi. Usukungivezela kanjalo kodwa Musa. Ngifike ngihlalela endlini. Mangihleli la endlini. Musa uhleli phansi. Awufuni ngibheke ingane. Sengiyaphuma ingane ngiyibheka kade ngiphumile ingane ngoyibheka sana sami. Usufanele usuthi manje ngihamba ngizolwa ndini Musa i-communication ibalekile. Awungitshela vele usukuphuma uhambe uthethe ngingazi ukuthi noma uqabana nami mina engazi siqala ungikhathaza le ndlela oyiphethe ngayo manje. Sithi nje kulahle kumntanethu awukazi ukukhombisa ukuthi wena ukhathazekile. Ulwa nami ngisho ngithi sizama amacebo ukuthi sihlanganise umqondo sisobabili umqondo emibili iyasebenza kahle iyale ekwazi ukulekelelana kodwa kubuya ngathi ngicabanga ngedwa lana Musa kubuya ngathi ngikhathazeke ngedwa imina ngedwa ongalali uyalala uzuphuphe nokuphupha Musa mina ngilala kusa ngibhekile ngibuka ngamabili lokho akukhathazi kwakhona ukuthi nje usakwazi ukulala uzuphuphe Musa kuyangikhathaza ukuthi ulala kanjani uzufike namaphupho kukhona umntanezi nje esingamazi ukuthi ushonile. Uzothula manje uzothula kanjena futhi Musa uyayibona Sana sami ubuthini baby Musa ayingeke Musa sonke lesikhathi ngiyakhuluma usho ukuthi awungizwa
Engeke Musa, engeke Musa. Musa uzoqhubeka kanjena kuze kube nini? Kuzoze kube nini Musa uqhubeka? Yonke lento ede ngikhuluma Musa, shuthi nje wena ukazi uyizwa. Yikho lento ede ngikhuluma, shuthi bengikhuluma ngedwa. Ngiyacabanga mhlawumbe sibona abantu mhlawumbe bazokwazi ukuthi besikhanselishe isicelo sami sibazi ukuthi mhlawumbe bazozibona. Musa asidinga abantu abazosikhathalela, sidinga abantu sidinga ukuthi sibheke ingane yethu sisebheka kuphi? Akukho la singabhekile khona sibheka kuphi? Hayi Musa, awukhathazekile vele awukazi uqale vele futhi. Mina ngeke ngabe mina ngangoneni ukuthi ngize ngenzekelwe izinto enjena hayibo hayi ngeke Mantokozo hayi phela ubaba wengane akabe ubaba wengane ukuthi kufanele ondle kuphela noma enze Mantokozo kade mina nawe sikhuluma ukuthi ufuna impilo engcono ngilwa naleyo stress leyo ngifakela ingcindezi ukuthi fanele sizame impilo engcono ngisalwa nalokho sekulahle umntana wethu njengamanje nalapho usola mina ikuphi kahle kahle ngikwenza kahle ikuphi engikwenza kahle kuwena ikuphi engikwenza kahle Musa njengamanje Musa ngithena ake sime ngendaba ukuthi la ekhaya iseme sibhekene naso siphi indaba yokuswela njengamanje iseme sibhekene naso ukuthi umntana wethu akekho Musa isona simo kumele sibhekane naso leso Musa hayi abona nje leso lento ngitshela ngayo Musa ngeke sisize njengamanje into ebesikhuluma eqaleni leyo okay sima sami ngiyaqola sometimes ngibe harsh kuwena nawe uneyidingo njengomuntu wesifazane Musa okay all right asikhulumi ngeyidingo njengamanje sikhuluma ngithi man khona into engikhulume nabo abathi bazosiza ukuthi umntwana ngiyakuthembisa sona sami ngeshona la kusasa ngamtholile umntwana njengoba kusebusuku nje kunabantu engikhulume nabo ngomthetho futhi abangilele ngihamba ngimbheka nami kodwa bathe bazokwazi basilekelele sona sami ngicethelisa umoya sibe right mina ngiyakukhumbula Baba. Uza. Angithi baba beni. Uza.
Ngiyayikhumbula lezi insuku leziyana sijabule mina nawe yazi ngize ngisotha ukufika kwantokozo empilweni yethu kwaba isiqalekiso ubufika lalela mina nawe besike silale singasodlanga kodwa besijabuliswa ukuthi mina nawe siyathandana kodwa ever since kukhona intokozo mina nawe imamusa imake ibambe lathi umntana wethu Musa uyisiqalekiso kanti cha ungangizwa kabi cha ngithi mangicabanga ngiyengisola mhlawumbe awungizwa kahle sami angisho ukuthi isiqalekise ngisho ukuthi ukufika kodwa nami uneqiniso sami yazi ukuthi mina nawe besijabuliswa ukuthi nje siyathandana ukuba khona kwami empilweni yakho nokuba khona kwakho empilweni yami bekusijabulisa lokho usaqhubeka nje nento oyikhuluma njengamanje ngoba inonsense loyikhuluma njengamanje Musa ngoba uyaphika Musa mangithi mina awunandaba ukuthi umntwana wethu ulahlekile uyaphika mangithi awunandaba njengamanje umntwana wethu ubisa ngesiqalekiso Musa Zomthola sonsami Musa cela ukuthi ungiyeke Musa cela ungiyeke Musa awukhathazekile Musa mina Londiwe Musa lalela ngicela ukubuza Musa ayikho nje into oyenza kangcono eqiniswe nje iqiniso kumele ulazi lelo ukuthi ayikho into oyenza kangcono ngoba Musa yebo wabona nje uyahluleka nje uyazi Musa uyahluleka Musa ingane yethu lahle awufuni ukwenza okungcono naku usehlelwe isimo kodwa Londiwe ngicela ungitshene ukuthi ngivele ungitshene ukuthi ngikuthande kanjani angikuthande kanjani Londiwe ngoba ngiyazama ukuthanda njengamanje angifuni ethando lakho ngifuna umntwana wethu finish ngiright ngothando lwakho njengamanje ingane yethu engiyifunayo Hey ntwana mnganami no ngixoxa ukuphazamisa usuku yazi ngicela ungisiza mfethu ngimphezela mfethu kulo muntu wakho mfethu no sadinga umthu wafethu ngeke mfethu senze iphutha mfethu ngeke mfethu ifro lapha endlini mfethu ayinama ngikho ready for lesenzile mfethu ngizama ukuthi sibone ingane senze njani mfethu ngeke angiphusha mfethu
La ngikhona ngicela ubumnyama ma. Ma. Usiza ma. Dokazo. Komakhosi. Yabona. Makongo. Sangenza into sami. Ngiyacela abantu. Yabona wena, lolu valo lwakho akutshela ngalo wathi uzonginikeza inkinga lolu valo lwakho wena. Ngasho. Awukwazi. Yabona ke manje. Hayi makhosi. Cha. Into nemali phakathi. Wena. Awutshena ka. Ngathi uma unovalo ayikho into okulungela. Wathini manje uthi uzofuna Asiyeke. umfana lo akusasiyeni intokozo. Ingeke sengibe ngacabanga makhosi. Akusasiyeni intokozo lo mskidi lona. Lo Ngicabanga ngicela ukuthi siyeke sobe ngabe ngcono ngabe ngihlupheke ngobe ngithole enye indlela. lento ngitshela wona nje aninanga uzokudelela umsebenzi wami. Uzodelela umsebenzi wami. Ngiqedile mina. Wena wathi ufuna skidi dlana uzongakhela amamiliyoni skidi. Wena wathi ufuna ukucela. Ikhona-ke lokhu uzokuthola. Ingane yakho ayisekho. Futhi yena lo ngiphikisana nawe salibonela wena manje bese uphumela esikhundleni sami manje. Uzasabe. Sabeni mina. Usangiboni. Dozi mina baba wakho. Dokozo. Ngibuka. Dokoza sambeni mfana wami. Asahambe. Dokoza sambeni. Asahambe. Dokozo mfana wami asambeni. Uma ukuyakudinga endlini. Dokozo asambeni. Dokozo. Ubaba uyakuthanda uyaxolisa mfana wami asambeni. Asamboni. Uma ukuyakufuna endlini Dokozo. Uma ukuyakufuna Dokozo. Sabe endlini. Bana mazambeni. Bana. Baba uyakuthanda. Azambeni. Asahambe. Ngicela ingane yami Gogo. Hayibo. Hayi man. Wemusa. Hayi manje lo Cha. Wemusa. Ngicela ukubuza. Impilo yami lefuna ukuyiphila ngempela. ngenzeni? Cha, wemusa. Wena usuvela uvuka uhambe nje ebusuku wena. Ungazi ukuthi uke. Kodwa Musa. Ngicela ukubuza babantokoza. Ile mpilo ufuna ukuyiphila. Awusashana amahloniwe ukuthi silahlekelwe ingane. Ukuyiphathe kahle okwesikhashana. Impilo nangu ophilayo nanto oyiphilayo wemusa.
impilo niloyiphila. Ntokozo bengisikhulumile nawe izolo ebusuku wathi angikhombisi ukuthi ingane ngikhuthale ngifuna ukuyithola kubo base ngiphuma futhi ngoyibheka ingane futhi uyinkinga kuloko yini efuna mina Musa bekuyini ukunyakaza singivusa ukuthi usaphuma usahamba usofuna ingane mina bonke ukuthi ngivele ngivuke nje ngithi ngiyavuka umuntu akekho wena uyavuka uyahamba yabona lo Ndiwe njengamanje angisazi kona kuphi okuright noma okurong ngona kuphi ngikwenza angisazi manje wena kuphi ngikwenza angisazi ngempela manje angisazi wemusa yazi wena nemikhuba eminingi lezi insuku wena nomaqonqo baphuphayo angibazi omaqonqo baphumayo engabe ungabe intombi yakho ethathe sengiyafisa ukwazi wena ingakanani le ntombi kwenza ukuthi wena ungabunandaba nalengane yethu engakanani ngoba kusho ukuthi hayi cha ingadlangadla kulale izulu umhlaba ikho konke kuwena ngadlangadla yani okhuluma nakho phela unganandaba nokuthi wena kulahlekile ingane la ekhaya wena nje uyavuka nje uyahamba wazi ukuthi yena awusho ngokusho mina manje Ntokoza ngisazi kona kuphi kufanele ngikwenze kuwena manje ikuphi okwenza right ikuphi okwenza right ikuphi ngoba kukho lokho nje ingane ilahlekile akukho nje engihlabe ngathi mhlambe ngiyabonga ukuthi ukwenza akukho kuna lokho uyehleni kodwa angikuqondi ukuthi wena uyaphuma uyangena nje ifoni uyahamba yini ngichazele Musa yini inkinga yakho yini ufuna yazi le energy leyo isebenzisa nje manje ubuyisebenzisa ethini uhamba ubheka ingane ubuyobheka ingane lamelo busy ukushayela next Musa mina ngaze ngayibheka ingane angaze ngayibheka mina Musa angaze yini mina ngikutshela mangithi ngiyobheka ingane ngoba ngiyakutshela wena ufuna uvuka ukhumbuke nje hayi phela kahle nawe kahle segcekeni la nabona abantu bayabuka la semqashweni la uzokhuluma kanje uthi bathina abantu abangibukayo manje uthi bathina abantu banandaba mina abantu abalahlekele ngani uwe olahlekelwe ingane yabona into besiyazi ngcono singene sikhulume endlini ngoba ngeke ngikwazi ukuyimela lento yakho yabo lo Ndiwe lento yakho angizukuyimela nje ngempela lento yakho usuqale nini manje uthi wena ukwazi ukungithethisa amakhelwane bonke bebuka la wemusa la ecotition siqale nini manje uthi kube wena manje angazi noma usumzali wami uzokhuluma namandlela okhuluma ngakhona funa uyikhumbula ukuthi ubani uma kaNtokozo yini umuntu engizana naye awusiyena umzali wami lokho sidlula khona sonke sisonke angazi lokuqalaza ini awumo wemusa emva konke lento eyenzakalayo ukulahlekelwa ingane yonke into eyenzakalayo ulindele ukuthi mina ngenze kanjani emva ukuthi wena ayikho nje into ekhombisa ukuthi wena ukhathazekile ayikho into ekhombisa ofuna ukuzama ukuyenza ayikho into ngitshela yona uyavuka uyavumbuka uyahamba angikwazi ukuthi ushonephi ulindele ukuthi mina ngenze kanjani ke Musa yazi imhlola le yazi imhlola ukuhlala nawe la endlini ngihlala nawe kanje ngingabi nandaba lokho uma ngikhetha ukuphuma futhi ngobheka ingane ebusuku utshele kuyacommunicate nomuntu ngikhuluma kanjani nomuntu olusana nami la nginamaphupha amabi ungaphuphayo la uvuka uxabana nami wena ngikhuluma kanjani nawe ngoba sidlala ubhekele ngala ngibhekele awuyikhumbula ukuthi ubani lento le ingane yethu babili so ngisathi manje ingane yakho iweda kodwa nawe abantu okuzayo nje awungitsheli lutho vele uwenze nje awungitsheli lutho ngoba phela makunesimo ekhaya wonke umuntu emezama umzamo uyakhuluma ukuthi ngisazama ukuthi kanje hayi ngizokhuluma kanjani nawe ngaso sonke isikhathi mangikhuluma into uhlezi ungibona nje umuntu obhedayo ngizokhuluma kanjani ke nawe njengamanje sobabili la futhi abe sihlanganisa amakhanda sibone ukuthi siphuma nani silahlekelwe la sobabili kodwa manje wena ubhizi uzoxabana nami lo Ndiwe angiyithandi into yakho njengamanje bangibuka amakhelwane sengifashe ngesiyolelo sendoda njengamanje ngiyathethiswa la egcekeni la ecotition bayabuka abantu ngiyaxolisa kodwa nawe ngizamele ushintshe indlela owenza ngayo uma wenza into fanele uyasho ukuze nami ngingasaleka Ntokozo ngidahlekelwe uNtokozo wena ngisakwazi ukuthi ukephi uvela uyavuka nje uyahamba ku-right lokho Musa ku-right yini Musa lokho ukuthi mina ngisala la ekhaya ngingazi ukuthi angizokulokhu ngiphinda ngitshena wona iyodwa lena ngisho ukuthi njengamanje njengoba bomntwana ngiyambheka umntwana lapha khona
wena okwakho ukuthi uhlale uzwe mina njengenhloko mangikhuluma la ekhaya ukuthi ngithi into ayenzeke kanjani yilokho engikushoyo. Hayi sometimes ukuthi uyinhloko kumele ukuthatha ukubeka eceleni ukuxhunywane kukhulunywe kuboniswane ukuthi mawuzogiya ngokuthi uyinhloko ngeke sikwazi ukwenza izinto singaxhumani singakwazi ukuhlala phansi sibonisane. Uyayibona ukuthi njani? Yabo into engiyifunayo njengamanje ngifuna ukuphumula angaze ngilale kade lokhu ngibhizi ngihamba ngibhekana nengane ngedwa wena ubhizi la ulala uqhema ukubhekele uvuke kusengishayela amagcenga athi yonke into ihamba kahle into engedinga ngide ngiphumula. Hayibo wemusa awumi wemusa. Ngiyakubona konke lokho. Uphuma ukubheka ingane ikhanda phola nje. Wemusa ikhona into angangitshela yona. Cha ngiyabuza ikhona into angangitshela. Yazi musa kuningi nje uyangibhampela ngi-understand uqaqoba ekhanda nje ubumadlondodlondo kanje. Ubani uqaqa ekhanda? Ukhuluma ngokuthi mina ngiyakuthethisa ngeke ngize ngathethi musa kuningi nakho amakhanda uyaqaqiwe uyavuka uyangishiya angikwazi ukuthi ushonephi ubungitshela ukuthi wena kade uyobheka ingane kodwa ikhanda libuya lisha wena mawubheka ingane wenzani ubani nihlembe niqahlayo phansi niqaqa amakhanda Londiwe hayi lehlisa amaphapho phansi isikhathi olungayo uzozizwa kodwa lezi zinto zomama awukama uqaqo yena lo maqonqo umphupha la zonke insuku lo kwenza ukuthi wena ukhohlwe ukuthi wena sinesimo esimbi la ekhaya silahlekelwe Londiwe ngangakujolela nini Londiwe ngangakujolela nini Londiwe nakho phela ubuya ikhanda liqaqoba nakho ubuyikhanda liqaqiwe makantokozo nginombuzo la ngiyakubona konke kuningi sesikubangayo mina nawe sasijabule kwakuhle ngeke ngakubekela izolo ntambama kodwa angafuni ungizwe ngakuchaza ukuthi mina nawe sasi right kodwa indaba yaqala kuphi yaqala ekutheni mase sifuna lempilo engcono lesifunayo besijabule la welazi kodwa ngosuku waqala ngalo ukubuka lezi zinto besizibona zi right lendi besihleli kuyona njengoba ususho ukuthi iphela iminyaka emithathu mangaphosi sihleli endlini bengazi zibe khona inkinga yini inkinga ezoqala njengamanje kodwa kangikho lapho sena sami umbuzo wami uwodwa ukuthi uma mhlambe kuthiwa nginephutha engilenzile noma kunento engiyenzile engingikwazi ukuthi ngiyilungise noma ngiyibuyisele emuva noma nje ukuyenza ngendlela mhlambe ibingenza wena ujabule kodwa nami ngiyenzile lonto kodwa futhi angisajabule umbuzo la sithando sami makantokozo ukubuza ukuthi inhlizweni yakho ungakwazi ukuthola ukuthi ungixolele Abantokozo iphutha elifana njengani lena ngoba njengamanje amaphutha owenza amaningi kuwesike kulokho ngoba ngisole ngathi uyangijolela into uyaphika yabona nje elifana nofebe nje iphutha angisoze ngixolele kulelo phutha lelo ngiyakubona konke ke nje ngiyakubona konke ukuthi awufuni ukwenza lutho awuyikhathazi ngalutho kodwa yabona nje le ukuthi ngisole sengathi uyangichithela akoba ngcono ukuthi akukhona lokho ngoba nakho manje usubuya namakhanda aqaqiwe yabona nje mawukuthi ngikhamba ufuna ukungitshela abona nje ngicela ukuthi umqondo wami ungawuphazamisa njengamanje mina ngifuna ingane yami kodwa engimangale lokuthi mina uma ukuthi uyangichithela musa phakathi kwami nawe kuphelile ilona phutha engasoza ngixolela kulona lelo ngiyawubona wonke umsangana wakho lo wenza ukuthi kulenyuka la uphika nabangani uthi lenyuka uphika yabona nje umbuzo ngibuza ukuthi nje mina usangithanda na ihlanganaphi lonto lo ihlanganaphi ngoba ngolwami ulwazi mangabe othandweni akuhlezi kukuhle amaphutha ayenzeka kodwa ngifisa ukwazi ukuthi ungakwazi ukuthi ungixolele ngiyasho ngithi cha ngeke ngize ngikuxolele mangase uthi uyangichithela ngoba ngikusola lokho musa angazi ukuthi lo mbuzo usaqhubekela ngoba ngiyasho ukuthi cha kobe kukuphela kwethu lokho kodwa ingane yami yona mina ngiyayifuna